Uyabona ke umuntu wenziwa ngizomnenebula. Ngizombulala nya lesiginci ngentambo noma lapha ku live. Angihleki ngiyalinganisa. Uyabona le challenge engimfake yona. Usengisabe kakhulu madoda angazi ukuthi uzoqhamuka lapha umuntu ozongizwa. Angizwele Nkosi yami amlanda amlethela ngiyamfuna ungibalekela ngazo zonke nje indlela ngoba nalanka umcimbi wakhe unomcimbi lo muntu lo nge7 ka May we live uyangazi njalo live kodwa azange angifaka ke mina ke ngizovela ngafaka nama console ngoba uyabona lawa bengithi ngifuna ukudlala ngalawa nje lawa amancane uyabona ngoba ayathambisa lawa amakhulu angifuni ukudlala ngawo ngoba angifuni kuphele ngaye ngizomenza enye into hlalane nigade nina content ezayo kungenzeka ukuthi ayibuza ukuthi kwenzakalani la mthando omculo lezi inkunzi zombili ke dala ifunana sengicabanga ukuyiqhatha ngo live ngifuna ukuyiqhatha ngiyeza ne date ngizoyiqhatha impela zidlale bukhoma live ngikhathele ngidiniwe ngumfoka sibuya abafana kube gigiyelana akuyikhala impela zibulalana ngengoma Bhemile na mfoka Mkhizo wamakhabazela akwese sizameni indawo nosuku zibulalane ngo live impela iband yonke ephelele zikhale bukhoma ngiyeza nemniningwane zithi ayisabani ngesiginqi iband izobe ikhala live iginqi konke live ama voice live akekho zobe mama ayikhali ngizobaqhatha abafethu soba live kuleli page sibe live nase page lami ku Facebook uThamsanqa sibuye inkosi yonjiniyela ngizobaqhatha impela le event ngiyayenza ziyakhala nazo